Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomkele kwesimanje sekulethela zona indaba ezifiya ngaso ke isikhathi sekuvele ke omunye ke umbiko ukuthi lapha ke kwaNongoma ke sekukhona ke omunye wokufika ke ogoloza ke khona ke ukuhamba uma bemthembisa ukuthi ke ngempela ke bazothi ke ukumthinta ubeke eseveza lapha ke isibhamu ke anaso ke lapha ke kuyona ke ivideo uphakela umthakathi umfowabo ndabandaba exoxa naye nje emcela kahle ukuba ke ngempela ke enze lokhu ke awuthiwa ke akakwenze ukuba ke abuyele ke kwela kubo lapho ke asuka khona mbukeli. Nansi ke ivideo engizothi ke angunike yona uphakela umthakathi ekhuluma nayo ke lensizwa yokufika kuleli lase South Africa mbukeli ke awuphawula lapha ezazi ukuthi ke lokho okwenziwa yiyona ke lensizwa ngabe ke kuhambiselana nokuthi ke ayesamuntu noma ke khona ke ehamba noma ke abayixhasayo kulokhu kugoloza ke enakho ukuthi ke njengoba ke ingafuni ke ukuthi ke ihambe lapha ke edolobheni lakhona ke kwaNongoma mbukeli. Awuye lapha ezo comment section sizo olwakho uvo ukuthi ngabe uthini ke ngayo le ndoda yokufika engafuni ke ukuhamba egoloza ke isiquthu mbukeli ke siyabonga. So yikho ubheza ngeibhamu la, yikho ubheza ngeibhamu ukhombisa abantu ibhamu. Yeah, so yikho ngoba kubude ngakini yikho ukukhombisa abantu ibhamu. Yikho abafana bakithi mabefika laphana wena uthatha isishutha nesibhamu la kwaNongoma. Ayazi amaphoyisa. Akuwena lo? Akuwena lo? So ufuna uqamba manga ucabanga ukuthi wena ubona ukuthi njengoba singaba lapha kwaNongoma thina sizilima. Kahle into oyibona wena ukuthi njengoba thina silapha kwaNongoma siziphukuphuku. Sesikhulume kangaki nawe from January sikhuluma nawe wena ufuna ukulalela. Sesikhulume nawe from January awufuni ukulalela wena. Hayibo wena sesikhulume nawe from January wena ufuna ukulalela. Wena ubona ukuthi thina siwona amadoda la kwaNongoma. Ubona ukuthi asiwona amadoda. Asiwona amadoda thina uwindoda. Lapho wasuka kuliphi izwe? Wasuka eKhongo wena uzopruvela thina ukuthi thina asiwona amadoda singamasinda thina. Asiwona amadoda. Why sikuncenga kangaka bafo? Sikuncenga ngenhlonipho. Sithi suka kwaNongoma wena ukushuthe neibhamu. Amaphoyisa ayasazi lesibhamu. Okay. So wenzela uplomu la kwenza. So uye lona ukunikeza ibhamu ethi shutha nazo kanti siyaphathwa yini isibhamu esikhomthethweni. Umuntu uyasiphatha isibhamu ongesona sakhe. Uyabona la kwaNongoma wena udlala ngeibhamu la kwaNongoma. Masithi hamba thina ufuna ukuhamba ngoba wena uneyibhamu. Uyabona bafuthi uyasedelela thina. Uyabona ukuthi usedelelile ngempela manje. From January sicela kahle singabi nawe singathathi lutho yakho singakukhuphi imali. Ikhona imali esake sayithatha ku. Khona into zakhe esake sayithatha. Mina ngake ngafika kuwe ngafika ngakuhlukumeza ngakubamba ngamawashini ngakushaya. Why ungasihloniphi baba? Why ungafuni ukuhlonipha? No, weba hamba uyekini. Hamba uyekini ba. Uyezwa yini? Hamba uyekini. Ungashayi uMonday ula kwaNongoma. Hamba uyekini. Ngoba uyabona into oyenzayo. Uzolimazisa abaningi abantu. Uzolimazisa abaningi. Uzolimazisa ngishobona laba ohleli nabo lapha. Uzolimazisa ngishobona laba bakwaNongoma abakusupportayo. Nizolimala. Yekani lento eniyenzayo. KwaNongoma la. Ungaqali uNongoma singamadoda thina la kwaNongoma. Ungaqali uNongoma nentombazana othandana nayo. Ungezwe ngentombazana othandana nayo. Lalela thina singamadoda. Sikhuluma nawe kahle asilwi nawe. Sithi hamba kwaNongoma. Wena ulalela intombazana. Ungaqali iproblem yenu nina bantu bokufika. Niqala izwe lase South Africa ngamantombazana. Ningayenzi leyo nto because mawusufa ngeke kuze kube mnandi umfowethu. Umnyama njengami. Mase ufa ngeke kube right. Kodwa sizokwenza njani thina wena mawutest ubudoda bethu wena? Senze njani thina?
No, hamba uye kini. Musu ungitshela lento ongitshela yona, hamba uye kini. Ilokho okusimple. Musu kufaka kodwa nokodwa, hamba uye kini. Ngoba akasikwi nawe. Ngicela uhambe uyothatha izinto zakho kude. Ngicela uhambe uyothatha izinto zakho bafuna uhambe kini. Ngicela wenze lokho njengamanje. Ngicela wenze lokho njengamanje. Ngiyacela wenze leyo nto njengamanje. Uyangizwa baba? Uyangibona ukuthi ngisikazi. Ngiyacela because wena kahle njengamanje usutest ubudoda bethu ke manje. Uyabo? Kuyeke lokho kwenzayo. Ngiyakutshela bo. Kuyeke lokho kwenzayo.